Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siphinde sibonge uNkulunkulu ukuthi usasigcinile, usasilundile, usasipha amandla. Namhlanje ngizothi kuwe mzalwane, nawe mfowethu, nawe dadewethu, ngizothi kuwe musuthanda izwe. Lithi iBhayibheli, the more uthanda izwe, which means uthando lukaNkulunkulu alikho kuwe. Uma uthanda izinto zala emhlabeni, uthando lukaNkulunkulu alikho kuwe. The more uthanda uNkulunkulu, the more ungeke uthande izwe. The more uthanda izinto zala ezweni, the more izinto zala ezweni zikuhlukanisa noNkulunkulu. Mangikhuluma ngezwe ngikhuluma ngani? Ngikhuluma nge-education system. I-education it's a world system. Isikolo akusinto eqhamuka kuNkulunkulu. Isikolo yinto eyenza umuntu ukuthi umuntu angahlali ezweni likaNkulunkulu. Isikolo size la is because just ukuthi kuphushwe the agenda yesitha. Namhlanje ngizothi kuwe namhlanje, isikolo it's a system of the world. Isikolo is not from God. The more you entertain the school, which means the love of God is not with you, which means uthando lukaNkulunkulu alikho kuwe, because you follow the system of the world. The more you follow the system of the world, the more ungeke ubone umehluko phezulu kwempilo yakho. So the love uthando lukaNkulunkulu, uthando lukaNkulunkulu lifuna ukuthi sidepende kuye. uNkulunkulu ufuna sidepende kuye. uNkulunkulu ufuna sithembe yena. The more you entertain izinto zala emhlabeni, because isikolo it's a system yala emhlabeni, is not from God. So uma ufunda laphana encwadini yaka 1 John ku chapter 2 laphana ku verse 15, lithi iBhayibheli, uma uthanda izwe, uthando lukaNkulunkulu alikho kuwe. The more uthanda izwe, the more uthando lukaNkulunkulu lingeke libe khona kuwe. Ngizothi kuwe namhlanje, akophume entweni zasezweni, akophume ku system of the world. The more you phuma u system of the world, the more you will see umusa kaNkulunkulu phezulu kwempilo yakho. Ngizothi namhlanje, ikolo azifundisi ngoNkulunkulu, ikolo zifundisa ngama-gay, ikolo zifundiswa ngama-lesbian, ikolo zifundisa ubusathane. The more uzothola ukuthi angeke uthole ichance yokufunda izwi likaNkulunkulu. Namhlanje ngizothi kuwe, akophume ku system of the world, akohlale nali izwi likaNkulunkulu liyatholakala, is free of charge. Izwi likaNkulunkulu alibhadalelwa, izwi likaNkulunkulu alisendwa ama-envelope, izwi likaNkulunkulu li-free of charge. Akoziphi isikhathi mfowethu nawe dadewethu ukuthi ukozindle ngezwi likaNkulunkulu. Inkosi yomusa inibusise. Amen.